wena. Cha wena sithethe. Baba baxolele, sibalalele baba. Akaphumi. Baba! Wena sibebe ka. Ufunanda. Sibalalele. Ufunanda aphi? Kade wahamba. Lo wenzayo nje ufika la kwamuphethe amakhamera ngegaxakise lokho phela kukhona lokho kwenza ukuthi ngekamera. Njoba senyoni TV ngokuthi iyabuka. Benza yona ndlela amashow lezi kwami Mina ngiphila ekhaya. Angiphili mina ekhaya. Ekhaya ngashiwa ngisesikoleni akekho benginake Musa uqamba amanga. unjenjenje uye. Unjenje na ini nje yona. Mane aphiwe. Mane aphiwe. lengane laba bayazi laba kubo. Yes. Kwaziwa wena lokho. Isikhathi lengane sengihlale naso la. Lengane futhi ngondlile lengane yes. Uyibona icebezela inhle nje ekhanda ifaka abane eclass uyibona nje yimina yes. Lo msunu lo bekephi kwenzeka sonke lesikhathi. Awuyamthuka phela. Uyamthuka. Awuchaza ukuthi lo ufike kanjani la kwenzakalani ngalo sisi wakho lo ubafaneni lo umadodeni awuchaza cha. Lo befeyila ngasekhaya. Umatric waze waphinda kathathu. Yeah. Wahamba wathi useThekwini uzozama isikole. No. Ungakhombi. Ungakhulisa umalo. Musa uqamba amanga. Wawuyazi asayini leshayo. Ubhizi namadoda. Othule nawo. Ubhizi namadoda amadala. Bonke mdala lo muntu angizala lo. Akekho umuntu camera okwenzala masiseba la makhamera ndazo makhamera. Cha khuluma ngithi uthe ufuna ukukhuluma. Uthe ufuna ukukhuluma ngithi. Manje umuntu wami phoyisa lutho ngoba umakho uyabona ukuthi usezoshona usefuna inhlambuluko kumina chazi lutho lokho mina ngiyihambi. Lengane lento zihlala ziba khona inkinga igaqa inkanankana kodwa yabona lena ke namhlanje lalela ukuthi thini uaphiwe intombazane yasemakhaya kuthiwa ke ibifeyila ke la esikoleni ngoba isase high school yayisithi no ngoba ngazi ukuthi izikole zasemakhaya zingivuma ngizosuka ngihambe ngiye eThekwini ningitholele umqasho mangiqasha yavunyelwa ingane yawuthola umqasho uyaqasha yahlala ayigcinanga ke lapho iyona into yenza ngibe lapha phambi kwenamhlanje uaphiwe igama lakhe uthe esuka wathola isoka wahamba wayohlala nalo isoka kuthiwa ke likhulile kunaye indoda nje kuthiwa inomuzi lengane incane khumbula lengane ise high school kodwa isihlala nomuntu omdala yasiyeka isikole usiswayo uzama ube sesibhalela wathi no Nyoni TV aningiphelezele ngoba sesiwutholile sengize na uthola umkhondo kaaphiwe sizo ukuthi uma ngabe sikhuluma naye simncenga ukuthi akabuye ezekhaya ikhaya likhona sezokuthi uzohambisana yini nathi asazi ukuthi masifika mbukeli uzofika kwenzakaleni kodwa uaphiwe okukhulu kakhulu waphuma kubo eyofuna isikole ehigh school eyoqhubeka izifundo zakhe eThekwini uaphiwe uthe suka washaya indlu kwayike washaya isigadi wavela wahlala nendoda wahlala neboyfriend endala kunaye asazi ukuthi masifika yini azosiphathela yona uzovuma yini ukubuyela ekhaya ake ngithi nje yimi lo ophambi kweni la kusuke ngisho khona ngithi amalandelane no ake ngithi nje yimi uyidatha lakho danko Sanibonani babukeli igama lami nguzama usisi kaAphiwe ngibhalele kuNyoni TV ukuthi ingisize ngithole uAphiwe udadewethu omncane owahamba emakhaya ngenxa yokuthi wayefeyila wahamba ozama isikole eThekwini samvumela ukuthi ahamba yoqasha mase siza ukuthi eThekwini untombo akasabuye ekhaya uqashile sekuthiwa usahlala nendoda futhi indoda endala kunaye ngiyabonga kuNyoni TV engathi ngoba sahamba nje siyofuna uAphiwe ngasi ngafike simthole lapha ekhona Koko. Bakhona. Koko. Kunjani? Siyaphila futhi. Akwangcono ngakufica igama lami mina nguMalandela. Ngisuka kuNyoni TV. So uhlelo lethu ke libizwa ngokwenzakalani. Sabantu ke abayisizela abantu mfethu uma ukuthi khona umunye ofuna wakubo noma mhlawumbe kunehlobo ezidukelene sabantu nje abaxhumanisa abantu manje yini enibeka lapho nazingani la mhlawumbe lapho abantu abadukelekene ngabanye la webhodi angithi njoba nje siwuhlelo seNyoni TV kune research enziwayo kunophenyo lenziwa ngomuntu siyazi ukuthi njoba silasilahlekile siyazi ukuthi futhi wena usinqumo
so ke lokho bafaka yonke into kufanele siphikisane ngayo umuntu esomcingayo uaphiwe sambana nangu sisi wakho uza manje lamakhamera ahamba nayo kuza la kamuphethe nama cha phela angithi bafo ngiyasho ukuthi sisho sikwenzakalani siyinyuni TV njengoba siyinyuni TV ngokuthi iyabuka ndlela amashow lezi ukuhamba lapha ungazofika emzweni lapha ima kwesinqumo ukuthi kunezinto bafo mawaqala igama lami uTsholo kanje angithi ngiyakutshela ukuthi njoba ngila ayikuthi silahlekile futhi ayikuthi siyabhayiziseka njoba sikhuluma nawe umuntu esize kuyena uyena umuntu ofunakalayo wena umuntu esaziyo ukuthi nje manje ugcina ingane la uaphiwe ngalanda upush le ndlela kubuye sixabana lo nihambela la kwamba phela lo into ngicela ukuhambela ima ukuthi angifuni but lento yenza ibe nzima yabo kanti kuyinto elula so angifisi uyenza ibe nzima angithandi nami uyenza ibe nzima angithi yabona ngusise somfunayo ke zama nanga akuyena umuntu omfunayo uyena ufunani la wena akuyena umuntu omfunayo lo ufunani la phela awukwazi hayibo yona ntshaba ngidushelana ufunani la ufunani la aphi hlehla kancane zama ufunani la ufunani la aphi kade wahamba ufunani la aphi azondimaza imali ufunani la aphi imali angifuni wenza into ezokugaxelisa lento izama izokugaxelisa wona lo wenzayo nje ufika la kwamuphethe amakhamera ngegaxakisa lokho phela kukhona lokho kwenza umzali wengane yini wena umzali kaaphi umhlaniswa yini naye indoda yakho no hlabe ngaphi kufanele ngabo thuka ba wena thuka ba hlehla kancane zabo ngangikhombi usinqumo kufanele ngabe naba abantu abadedela bekhuluma and wena angikwazi ukuthi indaba uvikela lo muntu waye umvikelo wakini yini umvikelo wakini yini kungavulisa ingane iphume ngaphandle ikhulume noseswayo uphumile ngiphethe amakhamera no useswayo nje lona ayinalo ilungelo lokukhuluma noseswayo akumanzi siswakhe uzoqhamuka wona unosiswayo uqhamuka usisi mina nginali ekhaya umphikelani phuma akaphumi oh nina nisikema abantu ninaba nisikema abantu sisikema kanjani abantu intombazane ifuna useswayo uzama lo uaphiwe lo uzama ufuna useswakhe oh wena uhlala kobugebengu wena zonke inkohlakalo la wamthetho wakho cela sibalalele sinqumo oh usuyabazi abantu angibazi ngicela sibalalele kahle usinqumo sorry bhuti kahle wona udingeki la kulento awudingeki siyazi ukuthi kwakho la ingane uyigcine kwakho so mhlambe ke iphutha lethu ukuthi sikhulumele egcineni la kwakho wena phuma sikhulumele emgaqweni ngaphandle mawuthi ke mhlambe inkinga yakho ileyo ukuthi usilisa ngoba sikhulumela kwakho wena sesicela uphuma ukhulume nosisi wakho mama lezi zinto zeni Swami ngizomlalela kodwa kusiyena usisi wami akuyena wenze ngini ungapheka umuntu wakini ngenxa yendoda ungazodlala wena wena sidedele singene ngaphakathi isithethe singene ngaphakathi imani phuma wena cha wena sithethe Baxolele sibalalele baba akaphumi baba wena sibebe mama uyagula ekhaya imani azizosibonisa ngabantu bafethu ngizosibonisa abantu mama uyagula ekhaya wena kade wahamba uphisa abafana la uzala sabela hawu yini mfethu ufuna usibonisa nabantu mbaba mpress la sabela mpress bola ngala ekhaya siyakudinga wena mama uyagula ubhizi amadoda la indoda yami mina ngahamba ekhaya ngaxosha ekhaya mina nginabazali qabelana manga ngoba mama uyagula uyakudinga umama mina ngahamba ekhaya ngiyofunda akekho ixaka ngami mina bese ngihlala nawo sinqumo uthanda impilo ungenza mina ngiphile ekhaya angiphili mina ekhaya ekhaya ngashiwa ngisesikoleni akekho benginake musa uqamba amanga uyazi ukuthi uma uyagula Wayibona into edala siyadinga ekhaya siya ekhaya mina ngiphile ekhaya wayibona into edala angiphili mina ekhaya wayibona into edala ngoba uthanda amadoda amadala nayintshela ngihlukumesekile mina ekhaya sorry appeal sorry uyahamba uyahamba izosala yodwa uma kangazi ukuthi appeal uyahamba wena awushaye phansi uthanda izinto wena naye ngifuna ukusiphatha mina awushaye phansi appeal shaya phansi
hlala phasi ayikho into oyikhicizayo la Ayikho into ekhiqizayo. ubhizi uhleli nabafana la Ayikho. Hlala phana madala waphiwe awushongo ukuthi uzofunda Musa Waphiwe. ngoba uyazazi ukuthi Wezama. Yebo. awushongo uzofunda wena awushongo uzofunda wezama Ngoba ulahlile asana namba yakho wena. Asana namba yakho wena. wezama wezama njamanje sekusho yeso abantu bayabuka awuchazi ukuthi lo ufike kanjani la kwenzakalani ngalo sisi wakho lo ubafaneni lo umadodeni awuchazi Lo befeyila ngasekhaya. Umatric waze waphinda kathathu. yeah Wahamba wathi useThekwini uzozama isikole. Senza ukuthi usehlala enqashweni nendoda. Seyajikijiki nangu usehlala la emzini wendoda manje. Ingakho ngize ngacala ukuthi ngizongisiza kule show ukuze ngimbuyise. Ekhaya umama uyagula. uyayizwa ke le nto Umama uyagula ekhaya unoshukela ngenxa yakhe. uma uye wala siyaqaba Njalo sihlala semtholampilo njalo. umtatele sabe Uyagula umama wena. umtatele sabe Manje sigoduko. Bizi namadoda la. Wangikhombi. Wangikhombi. uchaza ukutetela ngithi uchaza ukutetela hlala la Yabona sofa lo. hlala Umnumzana. Yabona nto bangila. Umnumzana. okay umnomzane uma singekho uma singekho umnomzane akekho umnomzane Siyahamba wena. Bizi namadoda. uchaza Bizi namadoda. akekho uchaza ukutetela ufuna ukukhuluma Bizi namadoda. uchaza ukutetela ufuna ukukhuluma Siyahamba. uchaza ukutetela ufuna ukukhuluma ngithi Musa ngohamba amanga. Ngoba uyazazi sengifika seshaya. Bizi namadoda. Othule nawo. Bizi namadoda amadala. Konje mdala lo muntu angizala lo. akekho umuntu obekunakekela kini Mina ngiphila kanjani ekhaya? uphila kanjani usisi wakho Mina ekhaya. uphila kanjani usisi wakho Hamba amanga. Uzofunda nje ngenxa yakho. Wahamba wathi uzofunda eThekwini. Bidanga wabuya sikole. waphiwe hey waphiwe sing khuluma Khalisa la. okay uthule zami Ngikhuluma ngibanjwe kanje. hayi bo sibambe umlomo noma sibambe wena Yephothi. khuluma Yabona ngane leya. yeah Le ngane le. Ningalinga ningidakelwe ngayo, yabo. Le ngane laba bayazi laba kubo. Yes. kwaziwa wena lokho Isikhathi le ngane sengihlale naso la. Le ngane futhi ngondlile le ngane yes. Uyibona icebezela inhle nje ekhanda, ifaka abane eclass uyibona nje yimina yes. Lo msunu lo bekephi kwenzeka sonke lesikhathi. uyamthuka uyamthuka Uyamthuka? uyamthuka Uyathuka. Ngenxa yakho ngokwenzela abafana. Ngoba uyabuyisa ekhaya. okay Ingoba uthanda abafana uqamba amanga. Ngiphila kanjani ekhaya? Hamba amanga. waphiwe yela hey wena waphiwe asona uzama nje obengaka unakekelwa kanjani Mina sonke lesikhathi ubawubene nesikhathi nami ubawubenginakile ekhaya indaba ekhethi uzongibheka manje ubasengile. Ingoba uyazi ukuthi wahlulwa isikole uyidlo ngandlebe. Wangihlula isikole. Umama uyagula ekhaya ngenxa yakho. waphiwe uyayishibhisa wena usumfazi wena la ekhaya Ngiyena umfazi. Uzogibhida. waphiwe waphiwe solo lokuchiphiza la waphiwe Umuzwa wakhe uyachiphiza lapha Yabona uyachiphiza Bona bandla Ayikho into ekhalayo. Ayikho into ekhalayo. Uba naye akhuluma usinqumo. yena njobelwa nje Njobelwa nje. Siyahamba naye. Siyahamba. Uyahamba. Lapha Uyahamba. Siyahamba naye. lapha Uyahamba. lapha Hamba manga uthanda uyakotuka amadala uyakoduka. uyakotuka wena Wena Ncebe, hlukane nganya sekhaya incane. Wahamba nini kindu? wena uyakotuka wena Hlukane nganya sekhaya. Wahamba nini kindu? Wahamba nini kindu? Ngihambe ekhaya ngingabheki ngani sonke lesikhathi. Mina kuntshintshi njengosinqumo ngiyaphila usinqumo ekhaya wena uyazi ukuthi uyintandokazi yama uma benga Ayikho lo ntashoyo. Mama unestress ngenxa yakho. esikoleni true ma. Uyafunda wena. Uyafeyila ngoba uyazazi ukuthi awuyiphele. uhlela ulotsholwe ngengane ulotsholwe ngengane Umfana nje ngalobulile wona. ufuna ukukhuluma ukukana pho ungenaphi la khuluma Wona indaba le. Wona indaba le njengala lapha. Siyahamba. Le ndaba wona angithule zami khuluma njengala. yeah Utetele ngihlala phansi. Hlala phansi. Futhi hlala phasi phela phela umuzwa wami. hlala phasi hlala ngala
Fana ikhamera ikubone kahle hlala ngala. Ikhamera wenzana masisemba la makhamera ndazi amakhamera. Cha khuluma. Khuluma ngithi uthe ufuna ukukhuluma. Uthe ufuna ukukhuluma ngithi. Umntwana manje umuntu wami pho indaba ngimtshela ukuthi Hayi awukahle wena. Wena kunale siphithiphithi ngenxa yakho. Sambe sopetrol omningi ngabe ukuza la uzositshela into ositshela wona. Umuntu wami kanjalo wena. Oqala leyo manje into esebenza la buka lo makhelwane abangivukile. Ngibuka umakhelwane. Ngisho kumhlonishwa le nto. No, okay, wena wasekuqaleni. La ndaweni ngiyabasiza. Kuthi abantu abangithembe kanjani. Nakwami phethe amakamera. Wena wasekuqaleni bekufanele usinikeze i-attention usize ukuthi sifuna ukuthini sikhulume nawe kahle. Ngabe yonke lento ayikho. Asikaze thina sifike silwe la. Okay, yafana mhlawumbe kwangana onawe nje. Hayi no khuluma mfethu uthe ufuna. Wena masimbe sifebe wena. Sifebe mina. Wena sifebe ndini wena. Ngathi ngikhuluma. Sifebe mina. Ushaya. Yona fokof. Kwani uthatha mvubuzi nomzini namanje. Ngihlale phansi okanye umzini wami. Yafuthu. Yabona ndaba sekhuluma la. Le ndaba ngiyayazi. Yabo. Khonto ezibuyayo manje ezenziwe lapho. Yabo. Wena sifebe ngoba sekugula inyoko lela egula khona kini inyoko. Usuyakhumbula manje ukuthi fanele ulande uaphiwe la. Lalela ke msona nyoko uaphiwa ke indaba ngizwe. Uyahamba. Okay. Okay, kancane. Khonto engicela ukuyilungisa. Zama, sinqumo, khonto engicela ukuyilungisa. Bafa ngisafuna ukulwa nawe. Anymore, angisafuna ukulwa nawe. Ngicela mawukhuluma, ngicela ungayisebenzisa inhlamba. Mawukhuluma ngicela ungayisebenzisa inhlamba. Lento inabantu ibuka nayo izingane. Ngicela ungayisebenzisa inhlamba. Okay, ngicela uqhubekeke bafo, ngicela uqhubeke. Yabona ngane le, ngane le ngayithola emgaqweni hambe hike le ngane le, yazi. Hambe hike le ngane le, ihlala emqashweni. Emqashweni uma stand usasenze ngisho message mfuthu ukuthi emqashweni uyexoshwa ngoba imali ayinayo. Yazi. Iyahayika le ngane athi mfowethu mina anginamali kodwa manje anginayo indawo yokulala yabo kodwa into engizoyenza mfowethu ngizovulela imlenze mfowethu ngikhokhele yes ukuze ngibe right mfethu aqala ngabuka athi mina ungangivulela imlenze yabo ngoba vele nami ngumuntu Uyazavula imlenze okay ngicela ulinde zami ngoba vele ngumuntu ongenamuntu mfethu ngihlalela ngedwa vele ngishayela indlwabo nje nami ngiphelela ngendlwabo mama sefuna no mfethu amthatha mfethu ngithe ngicela ungasebenzisa amagama kanjalo ikhona indlela ongayibeka ngayo mfethu angathi ngikhuluma okay yes angathi ngikhuluma mhlawumbe wena usahlala kini into basikhuluma okay asikhulumi ngami qala unanempanda afanele usune kwakho manje uzimele kodwa okay angithi asikhulumi ngami ngithatha futhi le ngane ezo okay le ngane futhi iyangichazela futhi ukuthi mengene emotini ivile ikhali ngane yabo ngiyayizunwa nekhwapha yabo ithathe ngane ngiyithengele izinto futhi edolobheni zokugeza yonke into ama cosmetics ngibuye na futhi ngilithe la kwami yes hambe ngithi nginikeze inamba mastand ayina phone lengane yes bayithi ngiyafika endlini futhi endlini ehlala kuyona mfowethu ayikona indlela behlala umuntu le ngizwe kuyabheda endlini kuyabheda khona ngisho amagundana mongena amagundana kuyaphithizela yabo ngifika umastand angitshela ukuthi indlu 1000 yes le ngane sikoleta 3000 inyanga zo3 engakhokhile so nje usiphakathi lenyanga les3 fanele ukuthi manje iyahamba ikhokhela inyanga ezu4 ngoba isigamenxe inyanga yes vele mina ngumacapho nakusana ngithathe imali ngikhokhela umastand bese ngiyebuza le ngane ngithi mina bapha abantu bakini wena noma umdlwembe nje ulokuhleli la kanje ingitshele ngane ithi njengoba ila yayinayo imali yayinayo encane akhona imali entshontsha kubo uma waye washona iyahlukumezeka kubo mfethu yes umuntu okhona kubo udade uma wakho omdala lo mama omdala uhlale nengane zakhe eyonto le uma icela yona ayithengelwe izinto Amanga lawo, amanga. Okay, umlinde zami. Okay, ngicela umlinde zami. Ngicela umlinde ngifuna aqede isitori sakhe bese ngiconfirm kulo ukuthi lento ayisho ubafi iqiniso. Phela ngaba amanga. Okay, sinqumo. Amanga. No, sinqumo. Lisho imfihlo. No. Ngifela zalo phela imfihlo. Okay, khuluma. Wawamhlukumeza nomama wena. Imani. Khuluma sinqumo. Azinqina ngishintshele manje. Khuluma sinqumo. Ngeke ngancinza into ebenukayo. Umdala. Okay, zama angithi ngizama ukuthi umsindo ungabi khona. Mfowethu. Yeah. Engathi mfowethu mfana. Yes. Okay, kulungile. Hayithatha le ngane mengibikela usizi lami mfowethu ukuthi uma icela into ayithengelwa. Ikhumbuza ukuthi ukhumbule ukuthi uma wakho wena washona. Udadewethu washona. Yonke into mefuna into kubo le ngane le itshela ukuthi ukhumbule ukuthi abantu abangithi emhlabeni wena bahamba. Yes. Ichazela mina. Yes.
namhlanje lo nkulumo le ngikhuluma phambi kwalesifebe sakubo nanamasipho alamakhamereni. Sifebe mina. Okay. Wezam. Yebo. Nizalwa kanjani no Aphiwe? Omama bethu bayalamana. Uma wakhe washona, uma wami umdala unoma wakhe washona uma wakhe. Asakhuliswa uma wami. Lo wahamba ngoba ethanda izinto lo. Wafeyila endaweni, wafeyila kathathu. Wahamba eThekwini. Ile cinezeleka kini. Uthanda izinto lo. Ayikho lonto ayisho uthanda izinto uqamba amanga. Sithi kwashona umanje bengekho kahle inhlala kahle lapha. Ingoba uthanda izinto uqamba amanga. Hamba bathanda izinto. Uqamba amanga. Uma stress ngenxa yakho. Une stress ngenxa yakho Eh no. Wakhulisa umalo. Wakhulisa umalo. Wahamba ngoba esiyofuna isikole. Phindanga samthola. Ngithe angisafuna ukuxabana nawe. Uhlale phansi. Ngoba mayakudinga uqamba amanga. Uhlale phansi. Upisi namadoda amadala la. Imani, omantombazane, ladies, Aphiwe. We Aphiwe. Hey, yetha. Ayikho into ekhalayo. Ayikho into ekhalayo. Ekhalisa. Okay, Zama. Aphiwe, ngifuna unginikeze izinto ezintathu ezukuhambise kini. Eyokuqala yini? Yokuqala ukuthi mina ngangiye esikoleni ngiyokha amanzi bekhona laba ngikhelele bona amanzi ukugeza ekuseni kumele ngihambe ngiwasha izitsha bekhona laba mina ngenza yonke imisebenzi Amanga lawo washo amanga uqamba amanga yabo intenzayo mengishaya wena mina manje hlwembe wengane siyapetuka hlwembe wengane qamba amanga Manini, okay, uthi ima sinqoma ngikutethelile wakhuluma. Waphiwe. Uthe wena ubupheka ukhamanzi. Umsebenzi wentombazane akuwona lo umsebenzi wentombazane. bekhona nababanye besebenza sonke uqamba amanga besebenza sonke yokhamanzi ngiwasha izitsha Okay. besebenza sonke ngoba wena ufuna impilo esheshayo. Okay, Aphiwe. Sorry. Uyaphindela, siyahamba. Uyimazama. Aphiwe ela, yetha Aphiwe. Uyazi njengoba silasamba ibanga elinganani noZama sisuka le kade simthatha khona esuka emakhaya. Le ngane uma ucabanga yimi awume mfethu awume. Thula wena Themba. Aphiwe ucabanga ukuthi lo sisi wakho osehamba ibanga elingaka ezikhathaza thina sitholakala kalula ngenxa yokugcwala kwamakhesi abantu. Emva kwesikhathi esingaka. Uzama usazame isikhathi esiningi and since last year uzame ukusibhalela ngendaba yakho. Awume mfethu awume. Ubona ukuthi lokuhlukumezeka nokuhambisile uzama njengoba edela isikhathi sakhe ama-8 amakhe amadatha akhe yonke into ebhalela thina wasuka futhi emakhaya weza kuthina eThekwini wahlangana nathi sasuka seza la kuwena konke lokho kuwena akuchazi lutho kuwena lokho akuchazi lutho konke lokho kumina akuchazi lutho ngoba umakho uyabona ukuthi usezoshona usefuna inhlambuluko kumina akuchazi lutho lokho mina angihambi le ngane lento angihambi mina uyabona ukuthi unyoka siyahamba siyakoduka mina nawe uzobona-ke siyahamba yebo usana le nto bendala hey wena usungikhomba mfethu awuhlale phansi usezoshona usefuna inhlambuluko kumina umakho inhlambuluko yena efunayo eyalo nhlambuluko efunayo uqambelana amanga uma belokhu ekhulisa kahle njengoba wena uthanda izinto uthanda nempilo esheshayo ingakho nje uqoba amakhehla eThekwini ingakho uqoba amakhehla eThekwini siyahamba Uhle ngoba lamasiko onwenzani wenza phambi kwamakhamera. Uyabona namakhamera ukuthi sifikele endlini yethu lana indlenu le Waphiwe sekhaya wena awunantu wena Waphiwe Wazama ubani izindle zodaka ekhaya sekhaya usakuthanda impilo esheshayo Wazama ubani omdala wena nalo imina omdala Waphiwe ucabanga ukuthi njengoba ungaka wena njengoba ungaka uthandana nomuntu ongaka nihleli ndawonye ucabanga ukuthi wena in 10 years come nizobe nisaright nesimo kuzobe kusaright wena ubona kuzobe kusaright kuzobe ku-right yini kuzobe ku-right ukubuka yini ayikho lento show zona
Ehla wena. baba ngizokhathala wena. Hayi nami sengikhathala vele mina. Uyakwazi kodwa uthi methola imali angakhohlwa mina. Nginjenje uye. Unjenjena ini? Yini onjenjenje yona? Uncane aphiwe. Uncane aphiwe Hayi bo, hey. uyazikhupha. Uzathi unjenjenje. Unjenjenje umuncane aphiwe. Uncane. Ekhaya mina bengalukwa kulukwe. Ingoba uthanda izinto. Uncane aphiwe. Okay. Zama. Yep. Zama, ake sishiyeni ke yonke ekhaya nani. Isikole singena kanjani ehlukumezekile? Wena Awuhlale phansi mfethu. Okay, ngiseza kuwena, ngiseza neyakhe imibuzo. Uthi ekhaya uhlukumezeka right. Waphuma wazoqala. Okay ke. Maningi, okay. Sinqomo, into elula, kunombuzo olule ngifuna ukubuza. Okay. Njamanje awusohlukumezeka right. Right. Nayo yonke into right. Okay, right. Okay, esikoleni khamba kanjani usafunda ne? Usaya nesikoleni. Ngisaya esikoleni. Alright. Uzophumelela kanjani Okay. No. Zama. Wezama. Yabo manje. Mina akekho umuntu Ozama, ngicela ungidedele. Awuthule wena. Ngicela ungidedele. Mina ngifuna ninomuzi. Nomuzi into dami nemoto nayo yonke into ekhaya khomoto. Wesinqomo. Wesinqomo. Yabona lento ukuthi bathanda namaphara. So lonke iphara lakhe lahlukana naye lashintsha. Mina bafethu ngeke bafethu. Okay, sinqomo. Wena, Wesinqomo. uyenze wena unesilima sesifebe. Hamba ufunda umntwana yakho lo ongamazi ukuthi ulapha. Yes. Mina ngiyamazi wabe Okay, Zama ungayiphenduli lonto. Ozama. Wena ukhuluma indaba zakho. Ungayiphenduli. Wena ukhuluma indaba zakho madoda akho la bazali. Ungayiphenduli. Zama. Phuma lo ndaba ungayikhuluma, asizele kuyona, ungayikhuluma. Sinqumo nansi ingane, ithi ihleli kahle right. Siyakubonga ke lokho ukuthi ingane uyiphethe kahle. Esikoleni ihamba kanjani? Ihamba kanjani? Imifundo simama phi? Sikhiphele incwadi sibuke izifundo ihamba kanjani? Iyaphasa nesikoleni. Yini ehlanganisa nayo? Uyabona lento obusichazana ayikho. Wena ingane uyikipitisile ingane. Ingane ihleli mfethu emzini wayo. Okay, iyasho nayo. Okay, sinqumo. Ngafa ngisho ngenzekani ubulala ikusasa lakho awuboni. Abantu davu ubhala labantu hamba bamakhamera kunesho ukuthi manje ukosta kuwena abantu bamakhamera lapho uyazana kodwa uzobebeza kakhulu la indaba emzini wakho uyona imoto eminyanga emini efirst lalela namhlanje umhla ka16 izolo mfethu singikholile yezwa ngina manje kumanje mfethu silungisela ukuphuma nomuntu amsangisodla athi Baba, uyaphuza. Bengicela manje ukuthi ngiyaphuza ngiphuza ukufuna lokho. Bengicela mfethu Ayikho into ejabulisa yona. Awunangqondo, cabanga. Thanda izinto. Lale kora zakho lezi hambe nazo. Nani ngihambele na. Phuma ngale kora. Okay, wesinqumo. Ngizocela into eyodwa kuwena bafu. Futhi sofa wami nosofa, nosofa ngomzana. Ngizocela into eyodwa. Ukusukumise ngempela. Hayi no mfethu thina siyabaza osofa khehle ungesabi. Awunawo. Siyabaza osofa. Mhlawumbe nje kimi ekamereni ngapha. Okay bud. Mina into engizoyicela kuwena. Uma ukuthi mhlawumbe lento awufisi igcine ikunikeza inkinga ngoba kufanele mfethu lento ikunika inkinga ngoba njengamanje baningi abantu abayibukayo. Futhi lento uma ukuthi lento engifuna sivumelane ngazo awuzozivuma. Ayizophela lento. Lalela ayizophela lona. Okay, imphuphe njengawe. Bazobona ukuthi yini ningidakelwa. Nizongidakelwa la kwami. Nifika la kwami, nifica umuntu uhleli kahle, niyambona uhleli kahle. Nangu umuzi, nayi TV, nayo yonke into. Kuma ngihleli kusofa onothengwe yimini. Ayizonto le. Uzongitshela ukuthi yini? Ayikho into esihambayo wena, sihamba nawe. Sihamba nawe. Sihamba nawe. Sihamba nawe. Uzosoka umuntu ovuka ngocheese. Kubo ubevuka ngophuthu nompupudla. Ubula. Bengitshela yonke into. Okay, sinqumo, yini ungadedelika ingane ihambe kuzwakala ukuthi kubo bafuna ukuthini kuyona. Bese kuyibuya ke makuthi iyathanda ukubuya. Uyahamba. Bakubo nje basile le njalo ukuthi ize la. Musungithuka. What if le ngane ngidedela manje number lapha bebulala kubo lapha. Labo bayibona. Bayibulala kanje, ubayibulala kanjani? Uyazi lengane isidele isikhathi singanani? Okay, nangu ukuzama. Ake mhlawumbe lento engiyikhuluma nawe. Okay. Nangu uzama lengane ihluphile izama ukuxhumana nathi ingasitholi. Iyayihlupha since last year. Uzama wanini senakhandana nozama. Nomuzama intombi yakho. Okay, kulungile noma ngabe intombi yami kulungile. Kodwa phendula lo mbuzo ke. Na ingane izikhandlela ifuna thina. Ifuna ukuthi sisize. Konke lokho awuboni wena. Uphupho nentshebe. Uthi sonke lesikhathi udlala wena
ufike la ekhanda lakho usile. Hayi babe. Ekhanda lakho. Musuku Wena kathi step. Okay, awufuni ukwamukela impilo yakini thanda impilo esheshayo uma wakho ngoba esekhula into abangibheka uqamba amanga umama ukuthi wayexhumeza ayikho lonto ngoba wena uthanda izinto wena uyahamba waphiwa ngeke ahlale I know, Uyahamba. welokhuza. No, lento angifuni senze ibe nzima, lengane iyahamba. Iya. Uma kule ngane ugoloza ithi ihambe, shuthi mfethu angazi ukuthi mhlambe uzofuna sokukhuleka noma senze njani. Uyabo? ngikhuleke emsisi wakho Angifuni nami kuze kugcina kuyo band isini labafethu abangapha lokho kubanjwana nawe manje. Lento nje ngibuyisa abafethu abangapha ngiyithandi nami. Lengane ihamba, lengane awuyenzele lutho, awihlawulila, uyilobolila kuyena. Hayi, na izola ndo siswana. Nangu siswana. Wena emzini wami wahlawulwa. Akunandaba nalokho, mina ukuthi ngihlawuliwa Awungena ndabanga nomuntu omunye umuzo ongahlawuliwe kuqala, ngoba kwaqala ihlolo wena. Hawu, wakhuluma into ongayenziwe kuwena. Hayi ndoda ayiwena ukhuluma kakhulu wena ingeke. Wena ngikhuluma. Okay, Zama. Yebo. Angithi uaphiwe kuthiwe buya naye. Yebo. Uma kuthiwe siyamthola. Yebo. Yamanje somtholile. Yebo. Yamanje sihamba naye. Siyahamba. Mina ngizofikela Siyahamba. Siya ekhaya. Angeke ngize ngishiye la. Ngeke ngize ngishiye. Uzosala usinqumo. Uzosala. Mdala lo muntu kunawe. Ukwanelisa ngani? Ukwanelisa ngani? sinemoto lapha ekhaya kuqhutshwa amabhala amanzi Eyakho noma yakho? Eyakho noma yakho? Awuzicabangeli. Nishade phi liphi iphepha lisho lokho? lokho thina siyazazi inqumo zethu Uzokushiya lo muntu. Siyahamba. isikhathi sideka nje bengangishiya ingane ungenagama Siyahamba. Wena ke nje ubugeza ndishini lo geza ngamanzi aqhamuka adilike engqondweni aqhale engqondweni namanje sini abakwazi lo abakwazi Siyahamba. Noma ngathiwani siyahamba. days uhamba esaluni lezo le uhleli kahle Uyahamba esaluni? esaluni ngisiphazamise isiphuma kumanje siyaphuma siyakhona ukugeza ikhanda fethu sidle samsokuka imuvi yabo manje nizophazamisa nje usuku lethu yazi ikona Okay, wesinqumo. Okay, wesinqumo. Uma lengane uyidedela iya kubo kuyosholo abafuna ukisho kuyona. Ubani osethe uthando lenu liyaphela noma ubani ozoyinqabela ukuthi ibuye ngoba indala. Inikezeke imali othi ikwazi ukugibela ibuyize ngapha. lengane indala kusho ukuthi indala ngithi iyakwazi ukuthi asalone inqumo angithi njengoba isho lithi ayikubo ayifuni akusho mina ngithi Unabo abazali? Basakhona abazali bakho. lokho kuhlangene nawo lengane Kodwa ngibuka kanti ndoda uphila impilo esingayi-understand. Awuphila impilo yokuba nobuntu, awunabo ubuntu. nawe nje uzala kwami nje impilo ephila ngi-understand nawe yabo angiyi-understand impilo ephilayo leyo nto futhi avilula lempilo ephilayo nompilo impilo yami ayihlangene asi-understandani impilo nangithi wena into esihlangene ngayo la nalenja yakho le Ngangibizi ngenja. Ngithe mfethu ngicela uyeke amagama. Ngangibizi ngenja wena. yabo wena into efanele uyenze manje thatha lo mgodo lo wakho lo angazi nihlanganisani naye niyongena ngila Uber yenu nihambe ngingaze nami abantu abatontshela ngabo bafana abancane ngebenzele bafana bami lapho abafana into engekho le yabo nami ngayihlomisa manje impilo ivuthe ngempeleni so angifuni mfana muze ufike losigaba leso yazi into engicelayo ukuthi ningiphumele emzweni namnamba utshale baby angendawo Samba nawe wena. Samba nawe. Sihamba nawe, awusali. Awusali la, siyahamba. kulamasimba lamakhamereni ayibona wonke lamakhamereni namasimba lamakhamereni ayibona wonke lento le madoda Sibukanisa noma oh manje sengijulukile manje fanele ngiqala phansi ngiyogeza sengigezile siyahamba isikhathi Siyahamba. Okay mfethu yabo lento ngichazela wona ngiyayizwa. Kodwa ke aphiwe kunento oke wayiveza ukuthi lo ubenganani lo. Lo aphiwe ehamba ekhaya wayengangami. Uyangixaka lo ntshebe lo mayethi umphethe kahle la. Ngoba mina noaphiwe besigqokelana ekhaya. Uyangixaka mayesezace kanje. Uyambona ukuthi ehamba nje ngimgcina engangami. ingophe wesaphila uma wakhe into aqala uhlelo bese shula uma wakhe
senimhlukumeza senoma ngisicela sakhe ayikho lonto into Ayikho lo. Ayikho lo. Intangonyaka odlule Ehamba kuphela. lo. Ehamba lo. Ekhulupheni. Ayikho lo nto eshoyo. Ayikho lo. Okay, so uyaphi beningaqolani nozama. Okelana kodwa kuthe Okay, nisangaqokelana manje. Okay, yeke kanjalo. Yena no, mfethu. Uthi umphethe kahle nje akabuyeli ngale emzimbeni wakhe. Uhleli kahle. Ngisho la khona imete la khona usebenza. Ukuthi nje nifike kabi e-off. Mfethu yazi mfethu. Uthi umphethe kahle kodwa mfethu sixoxela ingane kwani mfethu lo mjolo. njengoba esace ngaba. Okay, Sinqumo. Ayikho into ajimayo. Ayikho into ajimayo. Sinqumo. Awuthatha isinqumo esisile mfethu njamanje. Awukufanele awulandele igama lakhe inqumo zakho mfethu asingaphambani nawe. Wena igama uba nje ukutshela ngo. Ngumalandela. Solandela indaba egama. Yebo Ngumalandela ngumalandela. indaba zabantu nje. Okay ke mfethu asikho emagameni la. Ngicela uthathe isinqumo esiright njamanje. Awukhombisa ukukhula mfethu. Awukhombisa ukuba mdala enganeni. Awukhombisa ukuba mdala esizweni. Lento ibukwa abantu. Awukhombisa ubuhlakani. Awube indoda mfethu. Yabo awube indoda. Lento yenzayo wena yabo lento yenzayo. Nomuzi nje, nomuzi ukhombisa ubudoda la ujobe nomuzi. Wena usumfana wena, yazi umfana wena. Ayikho into Okay, kulungile shizama. Kulungile ngumfana. Kodwa ke mfethu yebo uyindoda siyakuvumela ngokwezinye zezinto. Siyawubona umuzi ku right ngesukudlela umona kuloko. Kodwa ke awenze inqumo. Awenze inqumo zamadoda mfethu. Ngeke ukipitisa ingane bafo noma sekufike umuntu wakubo ethi uzokhuluma nengane yakubo. Okokuqala uyamlwisa. Umbiza ngesifebe uthi uma ubaba wengane yakhe waphika ingane ntontoni. Yonke lonto ayinasidingo mfethu. Ekugcineni usisi wakhe lo. Awukukhuluma mfethu into enengqondo ekhombisa ukukhula. Noma ngabe mhlawumbe ufuna itrend noma ufunani but mfethu awukhulumeke into enengqondo enesense nje manje na ingane ikhathazekile izofika ithini lengane kubo abantu bakubo mabebuka lento lesiyenza la wena uzoba umuntu onjani kusasa yazi ubukhuluma kanje kwaze ukhuluma uplana indaba yempilo yakho ukuthi impilo yakho kule age okuyona ucabanga ukwenze njani uyeke uhlala amasimbi bafethu ayimbudane lento le manje funa ngabona manje uhlala indaba yempilo yakho ukuthi manje njengoba ngila manje kusasa le mali enginayo angiqongelele ngothenga ama blocks angiqongelele kakhulu nokuthi uyeke umuntu ekhuluma lento ekhuluma khona mutshela ayikufanele yezo ayikufanele ngoba ukhuluma usamncane kahle mongaka yabona ubo la yazi mfethu lalela ububuye nama camera akho la uzocela ukudodiswa la kumina ngikudodise mfana wami yazi wena mhlawumbe ngiyakuzala nokukuzala wena ukwazi ba ngikudodise yabona mfethu lento ikhulumayo yonke asihlangene nayo futhi asizele lento ukuthi insuku zami izimfishane kunjani angingeni ndawo awungeni ndawo kuloko yabo maze imfishane for mina mfethu kahle njengoba sizela hayi ukuthi ingane uzophucwa njengoba nje izikole ivaliwe umndeni wayo uyayifuna hayi ukuthi okay sesithola ukuthi ingane uhleli nayo ku right kodwa njengoba sizela ingane awuphucwake ingane iyadinga kubo bafuna abazali ukuthi bekhulume nayo ingane izobuya futhi uma ukuthi ingane bihleli kahle izobuya futhi ize kuwena nangosiswayo mhlawumbe ofakazela lento ukuthi ingane idinga kangakanani ekuthenini bekwazi ukubhalela abantu abazobasiza ekuthenini bethola ingane awuphucwa mfethu yabo awuphucwa nje ingane kuningi osokushilo wayithuka ingane kodwa still ingane ayikulwisi ngalokho ukuthi uyayithuka nathi asokulwisi ngalokho ukuthi usitreat ngale ndlela usitreat ngayo uyayizwa leyo nto wena nje mfethu udedela ingane phela ingane izobuya izikole ivaliwe ingakho icase si-attende manje njengoba izikole ivaliwe ngoba kuyazi ukuthi ingane iyafuna dedela ingane wena iye kubo izwe ukuthi bathini ibese ingane ihamba nje ihambe yaphi ibuya nini njengoba ihamba cha phela ingane izobuya yabona njengoba izikole zivulwa nje ya ngiyabuza abantu bakube ngane bayithulile ukuthi le ndlela leyithulile ingane ukuthi lapha kithi ya bona abantu bakube ngiyabanika imvume ukuthi abeze la kuzokhulunywa la Bethi isidingo saloko asisekho ngoba nangu ilunga lomndeni. Hayi, sengikhuluma ngikhatheleke. Nali ilunga lomndeni lifikile. Bona manje sengikhuluma ngikhatheleke manje. Into esafanele enzeke manje sekukuwena nawe ke manje sokuwena wena ukuthi le nje le nalento enzeka la lemgodweni ukuthi iqhubeka kanjani. Sengikhathele ngikhuluma indaba engikhuluma into eyodwa la emzini wami. Sinqumo. Siyahamba wena. Siyahamba wena. Siyahamba wena. Siyahamba. Siyahamba. Ufuna uthatha impahla? Thatha impahla. Thatha impahla. Impahla zalo, thatha impahla ziyaphi lezo. Impahla phela sokugqoka nje. Angithi siyagoduma nje. Kwenza moya.
Ziphathe impahla abayigqoka. Abayigqoka. Ngifuna umphethe kahle. Wena ngithi ikade usho manje ukuthi niyaqokelana nababili ngithi. Asisagqoka sicela nje sigqokelana. Okay, Zama. Okay, asivaleni. Okay, kulungile. Uyomboleka impahla zakho. Wena uzokwazi. No, wesinqumo. Lungile Asamba. Hey la, Ayikho into eqalayo. uyayikhalisa. Uyayikhalisa lo. Samba. Wesinqumo. Asukuphuci nje ingane iyabona. La into futhi yethu lento. Sam.